Ke inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya isahluko se-11 season 1. Kodwa ke mamncane ikhonto engahambi kahle la ekhaya. Ngizwe ngempela mangitshela ikhonto engahambi kahle la ekhaya. Akukwazi ukuthi sengavele kukhuphuka ikhehla nje kusakhile emva kwesikhathi esingaka lifike likhuluma indaba ejule ngalendlela. Qede lihambe nje kanjalo ngaphandle kokusinika umhlahlandlela wenqubekela phambili nokuthi singayinqanda kanjani lenkinga kayithekayo umhlola efuna ukusehlela la ekhaya. Hayi mina mangivumi noma ngingawazi umnyombo walendaba ekhulunywa yikhehla kodwa ngiyasola ukuthi indaba ingabe ucijimbi njengoba behlezi nje benemikhuba yabo esingayazi futhi esingeke sazi nangamhlaba esenkingeni sizongenelwa abantu bezosihlasela. uManjomane ekhuluma nonina wakhe ongumamncane kuye kodwa bewugogo kusakhile. Wemntanami nami ngisamangele nje ukuthi ngoba amakhehla kulomntwana ayithembisa ukungaphinda phakame. Ngoba manje phake emashiya ingane umzimba uvithizekile ukukhathala isiyolala ke ingane nangakusasa ehluleke nokuvuka. Hayi kodwa ke kuyasho phela ukuthi inkulu indaba nakho futhi ikhehla likhuza impela singayazi thina njengoba siyihlala la ekhaya sidlela uphutha sazi nakwazi thina. Futhi inkosi yami kodwa uyazi ungasho iqiniso kule ndaba yocijimbi kungenzeka ukuthi kukhona okuthila abaphezulu kwakho okungase futhi kubenze ukuthi bezulelwa amanqa kodwa bona bongaboni. Kuqhuba isalukazi ngokukhathazeka. Ma kufanele ubakhuze njengoma wabo ngoba ungabakhuzi kuzodala ukuthi sonke la ekhaya sithola amachaphazelo ezindlela zabo zobumnyama esingahlangene nazo asihlangene nazo ma futhi ke noma ngabe thina siyaphepha kodwa bona mabengase bengene enkingeni nje okanye belimali nalapho kuyobe kusafanele kube yithi futhi emva kwabo singena shiye enkingeni. Ngiyacela ngenkulu nje inhlonipho ngiyacela ukuthi ubakhuze ngoba le ayizukuphela kahle ngiyabona mina. Kuqhuba uManjomane esho endlula izicephu ababekade beguqe kuzo ngenkathi bethandaza. Bakhuluma nje uSakhile usephume nomfowabo bayelaweni labo. Odadewabo basakhile bamatasa lapha balungisa indla kusihlwa okwathi noma sekudliwa kodwa unqoba noSakhile balethelwe elawini labo unolwazi. Awungibizela ucijimbi lapha nolwazi. Isalukazi siyalela kunolwazi nebala aphume abuye selandelwa uyena ucijimbi njengokuyalela kwase salukazi. Ma kwenze njani? Nangumshana nje uyangicela. Ucijimbi eshedonsa isihlalo ehlala phansi. Cha ngane yami ngithi angikubize ngizokubuza ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini nasemsebenzini nje nasempilweni yonke into right. Kubuza isalukazi ngokukhathazeka. Hayibo kuhamba kahle ma yini indaba kwenze njalo? Ukuthi kade kuphakama ikhehla lala ekhaya sakhile liphakame lapha kusakhile lakhuza impi ekuthiwa nje futhi ingase ingaphethi kahle engaholela ekuchithekeni kwegazi la ekhaya. Manje ngithi angibuza ukuthi ngabe konke mntanami kuhamba kahle yini. Kuqhuba isalukazi. Hayibo ikhehla lapho leli mama manje usukhuluma ngalo futhi ke kuthiwa impi ezodalwa yini yona leyo kwabizwa mina pha kwabuzwa mina ngayo. Kubuza ucijimbi emangele ikhehla lapha ekhaya uDlamini uqobo uphakame sisemthandazweni wehora lesithupha ephakama kusakhile wafika wakhuza impi nathi esingazange ukuthi isuke lapha ngoba sithe sisalindele nempendulo lahamba njalo ikhehla. Kusaqhuba sona isalukazi. Hayi kwaqala ngaba kusena kuma usuqalileke usukholwa lemfeketho kaSakhile ikhehle belade lihleli kusonke lesikhathi kuchitheka igazi lezimpi zaphambilini la ekhaya seliqhamuka kuphi manje. Mina ke futhi ngikahle ke mina wemana bafowethu ayikho nje into engadala ukuthi iqubuke izimpi engingasazi nje futhi ukuthi iqhamuka. Kube kucijimbi ebonakala nasebusweni nje ukuthi lento kaSakhile ekhehla angalazanga nokuthi elaphi nanokuthi seliqhamuka kanjani selikhomba izimpi ebese kubuzwa yena iyamnenga. Awuboni ngani kodwa cijimbi ukuthi isexwayiso lesesivela kubantu abadala ngalomfana ngoba phela vele bebengeke beze befike mina abantu abadala njengoba nihlezi nizidla mlilo nje. Wena ngabe uqaphe eqolo njengonwabu uyeke kulokhu uqophisana nami ngimdala ngikuxwayisa. Abagule ekhanda abantu abadala yebo babuye bebizwe ngazi izithutha kodwa licacile ukuthi kukhona ungahambi kahle manje. Lungisana indlela zenu ungahlohla abaneweni nenza izinto ezodala ukuthi ningene ezinkingeni la ngoba ungena kwena enkingeni ungena kwethu sonke. Kuqhuba isalukazi ngokuneko. Hayi lungile ma nakho sucasuka ngiyakuzwa kuleyo ukuthi kufanele siqaphe eqolo lapha esihamba khona yonke indawo
Kodwa ke le kaSakhile namakhehle singawazi hayi angiyizwa mina. Angiyizwa ngoba ngingayizwa ke nje futhi. ucijimbi eshe sukuma naye ephuma ngomnyango ebashiya behleli khona lapha endlini. Sazi insizwa thina ocijimbi ucwemba nolibalalela unyendle endleleni bemshiye bethu ufile kanti uthuka usinduke emqweni. So madoda eshe enkunzi yamashinga ithini into mayelana lolu dwendwe lapha embatheni kusasa uyaya. Omunye wezinsizwe ezisondelene kakhulu nocijimbi ogama lakho Sigananda. Ukhuluma kanjena nje ungena endlini kacijimbi umfica uhleli untongela ugwayi wakhe. Sigananda mfowami ngiyaphileka. Ucijimbi ephendula ebheke phansi engasabukanga nokubuka ukuthi ubani lo ongene engasazibikanga nokuthi ubani njengoba esebingelele sengaphakathi nje. Kuye kwakuyizelezo ukubuza njengoba wayesemuzwa ngizwi umhlobo wakhe uSigananda nanokwazi ukuthi lezi ikhathi zantambama na kanjani uzoqhamuka ikakhulu njengoba kwakuzoba nodwendwe kweminye imizi eyayakhele khona lapha endaweni. Kuyaphileka ndoda. Manje niwajula kangaka nje kwenze njani? Futhi ngikubuzile mayelana nodwendwe lasemambatheni olukusasa ukuthi uyaya yini. Phela ngizwile kuthiwa kuzobe kubophela iviyo lasehlanzeni phansi kostilo lapha kanye lela ngapha koBhosho bani. Manje kumele siye ndoda asikwazi uvumela labafana bezocalasa ngapha ongathi anginansizwa nje sibe sikhona semajongo. Uyazi na ukuthi siphelele sizinsizwa ngapha. uSigananda eshemukela ugwayi kucijimbi naye intongela khona lapha endlini. Ukuminyana kwentuthu lapha endlini kwakwenza ukuthi nomuntu oqhamukayo esondela ngakuyo lendlu abhema kholo ukuthi cha kubasiwe ngaphakathi kanti iphinde intuthu yomthunzi wezinkukhu. Kuleyo emne wethu izinto nje ezincane kodwa ke khulileka ngalapho lelo viyo okhuluma ngalo leyo bhema likholo kusasa so besifikile sebabhema futhi ke ngifuna ukufika lapha ngiyuxhuma wonke umdlela wami mfana kethi kuyobe konakele kusasa. Umfana uyofisa ukuba intombazane sesifikile sebabhema suka madoda. Kuthathisa ucijimbi eshe ezithatha ngayo leyo nkathi izihlangu zakhe lapha endlini ezithintitha maqede athi ukudlalisa iwisa lakhe ebese makancane libuka aphinda futhi athi ukudlalisa. Ngifuna ukuvuka kahle ekseni Sigananda mfowami. Ngizibeke lapha enhla kwesibaya maqede ngizichele kahle nentelezi entshe ngiyithole kumehle mamba. Uyazi ke nawe lapha luyo libuyayo. Kusaqhuba yena ucijimbi esehleli phansi.